namhlanje ngifuna ukuthi sikhulume ngobuhlungu bokuba yisitha sokusiza. 2, ubuhlungu bokuthi ususizile waba yisitha. Abantu bangakholwa wena bakholwe umuntu ogila igoda phezulu kweSKL. Uma uNkulunkulu ngelinye ilanga edala umuntu embeka ensimini yase-Eden, wadala nje uAdam wambeka ensimini. uNkulunkulu wambona ukuthi uAdam unenkinga, unesizungu. Kuthiwa ke uNkulunkulu ke waletha izilwane zonke wayidlulisa kuAdam, wathi yini le? Wathi uAdam yinja, angikwazi ukuhlala nenja ngoba izongiluma. Waletha inyoka, wathi kuncane khona kodwa kunopoison obulalayo. Waletha ibhubesi, wathi uAdam ibhubesi lento izongiqhoboza ngelinye ilanga. Ilwane wathi uxamu lo wayiqamba zonke ilwane zaqa nje uAdam. uAdam yini enza ukuthi abe neso? So ke la ngiyakhona masikhuluma ngobuhlungu bokuba yisitha sosizo. Kulezi insuku abantu abaningi balimele eminyango balinyaza ukuthi babesiza. Ayikho into ebuhlungu uyasiza wena kanti usiza inyoka. Ingakho ngibuyisele emumva ngithi uma ngithi uAdam wabo yokuthi angikwazi ukuyenza lutho lento ngoba inyoka incane kodwa inopoison osheshayo. Wathi lokhu yinja. Hey, ngisho ngathiwa iyavikelana kodwa ngeyilanga iyodla mina sinamara. Yibhubesi le lizongiqhoboza. Ayikho into ebuhlungu ushade nomuntu noma uthandane nomuntu engenalutho. Umthatha umuse esikoleni athi uma esene degree esene diploma akulahle phansi njengamafinyile esinemfu. Kulezi insuku abantu abaningi basenkingeni enkulu yokuthi baphila nepain. Omunye akasaphumeleli ngoba unoshevu walenyoka ayithi uyayisiza. And ubuhlungu balopho sibuya kubo sotobe siyabazi. Mina ngiyamazi umuntu efika ewulopho ngimgqokise ngithatha amasudu ami engenawo amasudu ngimnikeza hamba yoshumayela kodwa mayise right agila igoda phezulu kweSKL. Futhi abantu bakholwe yena kunawe, wena ube yinja, wena ube idog wena, futhi abantu bambone yena engcono kunawe kanti nakuba ufike la bambona khona ufikiswe wu. Ayikho into ebuhlungu njengokuboleka umuntu imali egcineni masufuna ugcine wena usuyisitha wena. Ayikho into ebuhlungu njengokusiza umuntu afike ekhaya. Uyazi bafike ephotha izandla kanje uyabona kubiza ngobhuti ngaleso sikhathi ehluphekile, nawe udabuke umsize kuthi uma ise right akubize ngenje. Buhlungu bokuthi uyasiza uphenduke isitha. Uyazi ukuthi into ebuhlungu kakhulu ukuthi asisho ukuthi umuntu umsizela ukuthi ngelinye ilanga aphinde enze something, kodwa ayikho into ebuhlungu ukuthi usumsizile umuntu egcineni wena uphenduka isitha sakhe. Kunabantu namhlanje abangakhulumisana, kunemishado ebhidlikile, kunabantu namhlanje abangahambelana. Mawuthi uyalandela uyathola ukuthi omunye kahle wayethi uyasiza kodwa egcineni usephenduka isitha. Ufaka umuntu emsebenzini kanti uyena ozokhipha, aqashwe emsebenzini yena, egcineni kosuku kuphume wena owamvulela iminyango yokuthi angene la. Abantu abaningi baphila nalobo buhlungu. Impela kuba buhlungu ke uyapholisa noma indlela yona ikhuphukela kuphela amandla